Awu namhlanje madoda sihleli nensizwa lana ungquphungu umfo kaNgubane madoda eze kanye nathi ezohlala nathi kulolu hlelo lolu ezosichaza kahle kahle kubalaleli ukuthi ungubani nanokuthi usukaphi nalesiphiwo lesi esingaka sokudlala intambo ngoba siyezwa impela hayi ukuthi hayi izinga lakhe liphezulu kakhulu ungenhla ngesiginci uzositshela kabanzi ukuthi usukami ngalento lena nanokuthi sithintele kancane ingoma zabanye abaculi simuzwe ukuthi kahle kahle yiphi into angakwazi ukuyidlala ngoba impela hayi ikhono lakhe likhulu. Sawubona mfoka Ngubane Ngquphunga. Njani njani msakazi? Sikhona sikhona mfoka Ngubane. Awusitshele kahle kahle ukuthi uNgquphunga udabukaphi? Mina ngoNgquphunga wangubani sibongo endaweni yasimanga. Yebo. Ungasitshela kabanzi ukuthi kahle kahle ngempela usukaphi nokudlala isiginci kanjena ngoba isiginci hayi ungehle impela nje insizwa. Usitshele kabanzi ukuthi uyiqale nini lento le usunesikhathi noma into nje uyifunde kuyona iminyaka nje lena. Isiginci siqale ngo-93. Sifundo sobaba isiginci. Hamba hamba ngithengela isiginci lesi isiginci lesi sinentambo ey'ntathu lokwegalana. Okay. Lokuthi abadlokwe. Okay. Ubaba sengithengela isiginci esikhulu ngase ngikwazi ukuthi ngishayeke lokho. Yasiyangena lento egazini nje kanjalo. Akasingena-ke. Hey ngoba phela ayisiyezwa phela bababaza abantu sengathi into owazalwa nayo indlela oshaya khona isiginci ngoba kuthiwa awuhluleki awuhlulwa yilutho ayikho ingoma ehlulayo. Hawu phela kuthiwa kuphela ubala nje lokho. Lokho. Usho kanjeni? Hawu, awukubona. Usho ukuthi ungasithintela nje ibhofa kancane nje, kancane nje. Usithintele i-SMS nje kancane sizwe ukuthi ngempela ukhona la. Eh. Awusukani madoda. Hayi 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 ngiyavuma ngiyavuma wangibuyisela lapha ngempela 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 emuva hawu madoda ibhovreded kulalisha kanje impela nje ngqo ha ha mfo ngubani awukuthi ukuthi kancane nje usishayela umjikijelwa kancane nje na sike sikuze ukuthi ungasithintela noma yiphi nje ingoma kamjikijelwa oyaziyo. Okay, uthi ngiqale ngicabanga ukuthi because Awu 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 madoda. Hey wayishaya madoda, hayi insizwa. Hayi siyakuvuma, siyakuvuma impela njena. Hayi uyazwakala ukuthi hayi ukhona kulento lena. Ungasithintela umfokalanga nje kancane nje. Uthintela umfokalanga uthozani langa ngoba impela hayi insizwa ngempela zaye zafika kwazwakala endimeni ngoba ikhona ingoma yakhe leya kaduma kakhulu nje impela. Eleya Mina nawe. Mina nawe. Yabona leyo ngoma leyo. Oh. Ay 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 ay. Ayikhona lento, ikhona lento, ikhona lento esiyifuna, ikhona lento ekufuna sifuna ukuyizwa. Isikhona lento esifuna ukuyizwa. Awushele nje, ushele nje lezi insizwa zamanje impela njena engathi ayixake kakhulu impela ngengoma. Ushele nje umfowabo uPhungose, uKhuzani lengoma yakhe elethi ijele. Ingoma nje edume kakhulu impela kulezi insuku kulamalanga lawo. Okay, lethi ijele yasho isinyanga. Impela leyo ijele. Okay. Hey! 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 Awu madoda, awu madoda, awu madoda, awungene kumageja, awungene madoda kwindaba eyiphika. Awumthandeni. Niyamthandeni amageja. hayi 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 insizwa. Hayi bayenza lento lena. Hayi bengihlezi ngizwa ngendaba namhlanje ngiyibonele. Ngiyibonele. Hayi kahle kahle ayikho into ekuhlulayo uma kunje lana. Hayi awuncane lokho. Hawu. He, hayi hayi ngiyavuma insizwa. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni lethu lana. Siyabonga kakhulu insizwa. Emnandi intambo yakho. Hayi qhubeke lesiphiko sakho sifithe inhlanhla. Hayi sibonga. Yeah.